limaza kakhulu but njengomuntu omdala onestrategy ngathi ukuze ngikwazi ukuphila nayo lento angenze sengathi kumnandi kimi. I was pretending ukuthi this thing I'm involved but I was not. Khumbula ukuthi nginomndeni, nginabantu abakholelwa kumina, nginabantu lento abacasulayo abathi mkhulu usidedele lo mfana simshaye. Dokotela. Ngithi miyekeni umfana osafuna ukuduma sencane. Dokotela. But okwangilimaza kakhulu ukuthi uye u3 second baplan ukuthi bayobongana ngoba into abayiplan. Oh, U3 second bengazi ukuthi mina umngani wami namanje uyazi ukuthi yimini wakuphelezela uya kwaIsrael, yimini wakuhlangabeza ubuya kwaIsrael kwaze kwafika imoto kwabheka le okwakungezami ngoba ngangiphelezela wena ngisupporta wena. Emveni kwalokho kodwa kwabuya oFafabulani bazothi ngokuwe ngase ngiqhela ngoba oFafabulani vela ngihambisana nabo mina. Kwangilimaza ukuthi baze bayongena okhosini umsakazo ongaka liba interview. Kuyisabatha ba interview Smirnoff no3 second and okwangihlukumeza kakhulu ngilalele leyo interview ngangehle emajuba ngibuye ecaleni. Kwangilimaza ngamfonela umdonso ngamfonela uBK ukuthi kahle kahle la emhlabeni igama lami niyalincwaba noma nenzani. Balokhu bengibalekela umdonso noBK. Angizange ngize ngibe happy ngokhozi kuze kube namhlanje. Mangicabanga nje leyo nto umoya wami uyalimala ngoba kunabantu abangikhonzile, kunabantu abathembele kumina abafunayo ukuthi bayizwele ukuthi kwenzakalani kwakade kwenzakaleni kuze kuthiwe imali yase-Absa. Even today mangihlangana nomuntu avela athe yase-Absa imali yase-Absa uyabona angijabuli we uthi angimhlabe nangempama nje yabo ngoba leyo nto yangihlukumeza.